Sanibonani bafowethu lo khulumayo usibonelo osho intombi zimthanda ukudlula amasukazi ubhala udududu uthambele umama bafowethu nginiphathele lana bafowethu umfowethu ozokhuluma ngodaba lakhe olubucayi kakhulu udaba lakhe olunzima kakhulu ngiyacela bafowethu ngokukhulu kuyithoba ukuthi simlalele simuzwe ukuthi umfowethu uthini ukhala ngani noba sozama ukumlekelela bafowethu ngenkinga abhekene nayo mfowethu uyaphila Ngiyaphila bhuti kuyaphileka kodwa ngiyaphila mfowethu sibonge bhuti nazo igama bhuti ngunguzweli isikhosana mfowethu la ngibhale ngoba ngibhekene nenkinga enkulu kakhulu mfowethu lana bengihlala ekhaya ngumfana nje obeyiphantela kodwa bengalungi ngagcina sengiyithola ngingena kwabantu abadala ngagcina sengithola umuntu omdala engaba busy naye hayibo lokho mfowethu kwangihambisela ekutheni kube khona nezingxabano ekhaya ngaxabana nomama ngaxabana nobaba ubaba kwaze kwafika la esigabeni sokuthi kuze gcine kuphakanyiselwana izandla hayibo so umama kwaba nokuthukana kwaxatshana kanjalo nje ngagcina lapho ke ekhaya ngahamba ngayohlala nomuntu lo wesimama mengihleli naye lo muntu wesimama mfowethu ayiyena ngifuna uqamba amanga mfowethu ebengigculisa ngakho konke akukho ebengishoda ngakho ebengenzela konke nje mfowethu kodwa manje koye kwafika leso sigaba sokuthi kuba khona lolo shintsho luba khona mfowethu lokuthi sengathi ngiyingane manje kule relationship yabo so manje konke engikwenzayo ngibhekiwe konke engikufunayo kumele ngihanjwe nami ngiyothengelwa akusenziwa njengaqala ngifakelwe imali kuthiwa hamba uthenga uzenzele futhi engifisa ukwazi mina mfowethu ukuthi uzushela umuntu omdala mhlawumbe lento yona uyaqala kanjani mhlawumbe usithathe nje mfowethu sibeke ukuthi lo muntu omdala mhlawumbe umazi kangakanani wakhona endaweni noma mhlawumbe kwenzakalani ngaye lo muntu omdala mfowethu kwakusisi wasendaweni nje mfowethu nakhona ukuzwana kwethu ngazwana khona ngishaya lamaphisi job engijolo kwashaya yabo ngangibuye ngoklina nezingadi ngikwenze konke nje mfowethu kwagcina kwaba khona lokho okukhulayo because naye vele umuntu wakhe wayengasekho emhlabeni wasala nezimali ke phela lo mama lona engabona nami ukuthi angeke ngiliyeke ithubele kanje mfowethu angilibambe ngezandla zombili ngilisebenzise inkinga ke nje yaqala ukuthi ke ekhaya bakuvumanga lokho kwagcina sekufika kuleso sigaba sokuthi ngigcine sengigoloza ngenza lento engayenza kubaba ngeze ngimshaya ngixabana nomama khona ngangakuthandi mfowethu kodwa kwagcine kwenzakale kanjalo so manje sengibhala nje ngibhalela khona ukuthi mfethu ningisize because manje ngifuna ukuphuma lapha kuloya muzi mfethu andakafuni lo muntu ngiphume ngithi ngifuna ukuthatha izinto zami uthi lezi zinto yithenga uyena angazi ngenze njani angazi ngizomisa kanjani ingakho ngivele ngathi angcono ngibhalele lo mhlelo lwenu likwazi ukungisiza mfowethu usho ukuthi ekhaya sekonakele ngayo yonke indlela mfowethu wavele wathutha nje since that day mfowethu waxabana nabo ongaphinde mhlawumbe ukhulume nabo abantu bakini ukuze ukwazi mhlawumbe ukuthi uxhumane nabo wavele ohamba nje ohlala lo muntu othandana nayo lo othi umdala futhi nakunawo yabona nje mfowethu angeke ngikufihlele ngalo lolu suku esaxabana ngalo ngaqoqa yonke imitholo yami ngahamba yabona mfowethu khona kunzima and into ehlekisa kakhulu mfowethu ukuthi istrate esisodwa ngila nje endaweni kodwa ekhaya ngikubhekila ngiyi kuthi khona izinto ezenziwayo mina ngihleli la angiye ekhaya ngale ndlela lesi sixabane ngayo phathi kwami nomama nobaba and mina kuphela ingane egcekeni ngicela ukubuza mfowethu ngoba uthi mhlawumbe nihlala nobabini nalosisi yena uthini uzizwa kanjani mhlawumbe ngalendlela ngoba uthi mhlawumbe ukubambila usakwazi ukuhamba mhlawumbe ubuyelekile mhlawumbe izinto ezingakanani lezobona ngazo mhlawumbe ukuthi ukubambile ngazo ngalendlela ukuthi awusakwazi ukuhamba ubuyelekile mfowethu impahla imali esema account mfethu ezakhe zikumina kodwa imoto engihamba ngayo eyakhe so nje mfethu kahle kahle ngisho ukuthi nje mina ngiyimina nje into ethi mina ibiza yena ngicela ukubuza ke mfowethu wena uzokwazi njengoba usuthi ufuna ukukhathele uyena ukuthi izinto zakhe uyibuyisele mhlambe kuye usale ubuyele ube umntwana kimi mfowethu yabo manje ngendlela sengibone ngayo sengenza noma yini mfowethu because ngeke ngikwazi ukuphila lempilo engiyiphilayo khona inzima kwakumnandi kusaqala mfethu vele yonke into iqala kanjalo kodwa ke ekugcineni ngigcine kuvelile ukuthi vele kwangayona into kwakumele yenzeke ukuxhaphaza mhlambe nalosisi ayikho into akuxhaphaza ngayo ke mhlambe ngale ukuthi ngeke ngazwa uthi mhlambe ugcina usuku nosuku efuna ukuthi nenze noma wena songasafuni ukuthi kwenziwe yikupho kunye mhlambe akuxhaphaza ngako losisi mfowethu yabona nje kuleyo party nje mfowethu iyona engigqilaza kakhulu
Mfethu ngeke ukuthi ngiyinsizwa mfethu khona impela nathi siyayithanda lento. Kodwa manje ngeke kube mnandi mase usuyithola njalo. Ngisho ungasafuni kwayona usukhathele. Yazi mfethu ngibuke ngithi ngisho ngiyazama mfethu ukugoloza akusekho lula because manje kuyafana ukugoloza kwami. Khona into engizovaleleka kuyona kuyitholeni. Kumele ngize ngenze ngenxa yokuthi yena ufuna ukuthi kwenziwe lokho. Shuthi kahle kahle mfethu uphila ngokuncikiseleka. Ngiphila ngokuncikiseleka cause ingakho mfethu ngize ngabhala ngasho ukuthi ngifuna ukubuyela ekhaya manje mfethu. Yabo mengingakwazi ukulungisa izinto zami ekhaya kungaba ngcono cause manje yabo lempilo engiyiphilayo angiyithandi. Yayimnandi impela isaqala kodwa manje hayi angisayithandi kwakona mfethu. Iyakuhlola mfethu. Ayangihlula mfethu iyangigqilaza. Mhlambe ungambonisa kanjani mhlambe umuntu osekhaya ngoba lento lena iyinkinga mfowethu singabantu abasha mhlambe abalinganana abayingane abathanda abantu abadala mfowethu ngendlela ohlukumezeke ngayo mhlambe mfowethu ngingasho mina ngithi ngiyafisa ukuthi sikulekelele ngoba sizozama ngayo yonke indlela ukuthi sikulekelele mfowethu ngayo yonke indlela mhlambe umuntu osekhaya mhlambe oyingane wena mhlambe othi yena ufisa ukuthana nomuntu omdala ungamnikeza siphe mhlambe isifundo noma mhlambe ku right noma mhlambe ama benefits nezinto ezimbi ebhedayo benza kanjani mhlambe mfowethu yabo ngingakusho ukuthi hayi khona kumnandi mekusaqala ayikho into ongayitholi uthi uyahamba kuthiwa thatha imoto uhambe uthi uyesitolo kuthiwa ufunani usuhleli nje kungena imali kuthiwa awuhambe esitolo uthenga obalance yakhe mfowethu ugqoke ngoba phela imali ikhona la wenzela yonke into oyifunayo kodwa mfethu khona ekuhambeni kwesikhathi kuhamba ubone ukuthi kukhona ushintsho mfethu olukhona nangendlela bekwenzeka ngayo ukuqala akusafani nangendlela ekwenzeka ngayo manje uzogcina usuyisola nakhona ukuthi buyenzelani khona lento obuyenza yabo yabona okwami kuwesi ngoba sengixabane ngisho nabantu basekhaya angikwazi ngisho nokugoduka manje ngoba kule nkinga ngikuyona kuyangiphoqa ukuthi ngihlale kuwona lo muzwa lo mama ngisho ngingasathandi mfowethu ngiyacabanga futhi ngiyaqiniseka ukuthi sizoya emndenini sikuxolisele mfowethu kodwa into esizoqala kuyona mhlambe soqala kuyena usisi lona othandana naye sizama ukuthi sinixoxise mhlambe nobabili nihlukane ngendlela eright engayona indlela mhlambe ezothi ngakusasa mhlambe sekugcina mhlambe seniba nezinkinga mhlambe ushiye konke okungokwakhe emokuthi uyakunikeza lokho ukuthi mhlambe ukuthatha uhambe na kodwa sozama ukwenza yonke indlela ukuthi mfethu ugcine uhlukanile naye ngoba ngempela uthi uyafuna ukuhlukana naye lo sisi. Hayi futhi ngiqinisekile nje ngihlale ngayicabanga lento ngabona ukuthi iyona kuphela indlela engasizakala ngayo. Okay bafowethu usibonelo woshe lona untombezi emthanda ukudlula amasokazo bafowethu ubhuti ufikile niyalizwa udaba lakhe libhlungu niyalizwa udaba lakhe uthandane nosisomdala usisomdala bemthengela izinto usisemdala bemhayisela ngempilo eright impilo soft life bafowethu kahle kahle manje ufuna ukuphuma kuyona ngoba useze waxabana nabantu bakubo wazi wabeka ngisho isandla umzali wakhe amzalayo okuyiyona into esingayikhuthazi leyo bafowethu ngiyacela ukuthi nomuntu ocabanga ukuyenza lento bafowethu ayilungile so zama ke bafowethu uqhubeka siye phambili sibone ukuthi udaba lakhe sizolimisa kanjani. Hayi siyayiqeda ke bafuna namhlanje le ndaba. Sithemba ukuthi ke futhi usisi lona uyoshesha abone ukuthi ngempela uzimisele ngalento. Mina okay la. Hayibo ufuna kanjani kwenze njani? Sicela ungena. Nabantu? Yebo nabantu. Obani lapha? Sawubona sisi uyaphila. Kahle kancane. Ufuna ungena kanjani nabantu? Cha sisenabo abantu khona into efuna ukuyikhuluma. Yini ufuna ukuyikhuluma nami nabantu awusakwazi ukuhlala phansi ukhulume nami? Ubize thina ukuthi sikwazi ukuthi awuphume endabeni zethu. Phuma ngikwazi ukuthi ukuhlangana nezindaba zala ekhaya. Owaphi wena waphi uzozufika la ekhaya uzokhuluma indaba zala ekhaya owaphi? Sisiwami njengamanje. Sithando sami kwenze njani? Sona isithando sakho ngize lana. Kusuka nini ungasasona isithando sami? Ngicela sisuvule singene sikhulume nawe. Inkinga ukwayikhuluma inkinga nami. Yiphi sikhulume nawe kodwa manje ukhulumani nami. Uvula kanjani? Uvula ngicela ngihambe la ekhaya. Bhuti. Ngicela ungilalele. Hayi kwami ngoba lana sizokhuluma nawe. Hayi ukhulumani nami kwami. Kuphi kwakho? Ubhuti usibizile njengoba esibizile lana sasuka besuka khona ubhuti usibizile. Mina nje ukhuluma nawe ufuna ngikhuluma nami wena. Ngicela uhlukane nale gate la ekhaya. Usulwa nami. Ayikho indlela ongena la ayikho indlela ongena ayikho indlela ongena Usizani bo lapha abantu okay Usizani bo Kwenze njani lana la ekhaya kwenze njani Ngakhuza kangaka kwenze njani
Shilo ukuthi solungisa la kulungiswana nabantu engabazi yini ayilungisa nabantu engabazi bazosiza thina la Okay hlala phansi hlala kusizini ekhulunywayo kodwa ayikho into ekuzoyilalela kuwena uzongilalela ke ngoba ubize mina ngoba wapi wena uzongilalela ngoba ubize mina ngoba angithemba angisazi lo khulumayo ke usibonelo kawo ungaqali ngani ngalo salo sami cha hlala phansi sikhulume kanti kwenze njani la ekhaya la ngizokhuluma nawe sizela manje nawe uzolungisa lana solungisa la wena usukwazi ukuma nami kanje ungiphamisela Okay mana ngikhulume nawe usukwazi ukukhuluma kanje mana ngikhulume nawe sis mana ngikhulume nawe ukhuluma kanjani nami lalela yazi uzokusakaza ngempama wena sisa ukwazi phela ukusakaza umuntu ngempama lo ingakho shuthi ingakho esibizile kubhuti wena uthathe advantage yini ngeyengane encane wathandana nayo intombazane yazi ukuthi mina ngiyashaya mina yazi ukuthi ngiyashaya mana phela nawe sisi wabantu yazi angisafuni nawe ngizokushaya nawe ngizokushaya nawe njengamanje umfana uzokwala njengamanje uzokwala njengamanje hayi ke angisazi uthi ukhathele uwena uyangizwa Uyangenzani? uyabona ukuthi wena abusive uzibona uyazibona ukuthi abusive kwanawe ngizokugqema uzonqe hey bo nangu umuntu lalela lana wena ngizokugqema ngicela ngisuke ngicela usuke bhutethu sekwazi ufuna ukuzothatha yonke into okuyeyakhe ahamba buyele ekhaya njengoba waxabanisa wena umfana omncane nomndeni ubuyele ekhaya ngisale nobami usale wedwa ngathi ngafika nobani mina ngizocela ke sithi ukuthi kahle hey nini ngizocela sithi umkhulule lo mfana athathe izinto ngivela ngishaye le nto engayazi ukuthi eheni webantu ngishaye le nto engayazi ukuthi eyapi asili la ekhaya asizanga kuzolwa la njengamanje ngizothi ngikhathele wena ukhathele wena imali yami ufuna ungiphatha ufuna ukwenza yonke into yini kanti kwazelela awukhathali yini wena awukhathali yini wena engakwenzeli kona mfethu njengamanje Uthule udaba futhi ngikhulume naye ikuphi engakwenzeli kona khona ubhuti uzekuthina ngoba uyamhlula kwase kwengane yakho yabe ngizingizela thula nawe nawe uzothandana nawe ubhuti uzekuthina ngoba uyamhlula wena sisi sizothatha into zabhuti bese siyahamba lalela amadoda engawazi uzokhuluma indaba zale ekhaya ziphe zakwakho angikhuluma indaba zala ekhaya ubhuti ungibizile ngoba kuyingane Angisona isithando sakho, ungibizela isithando sakho. uyamuzwa ukuthi akusona isithando sakho so ngicela ukuthi umkhulule umnikeze into zakhe siphume sambe siyomxolisela kubo Ziphi ngoba zona? wena Ziphi zona? wamxabanisa nomndeni ziphi zona into lezo zakhe kuyimpahla zakhe ukuthi aphume zathe kahamba ngobani wawukhona uyithenga nanamba naye imali kabani le manje wawungavuyithengela yena ngibuza ukuthi imali kabani wayithengela mina imoto nje yami wena imoto ingaphandle ngicela ukhiwe imoto sisi njengoba thula ngicela ukhiwe imoto njengoba size lana sisi ngicela uthule ebhuti ngoba ngizokusuka hayi uyangibhudela Silwi. yini ke ngathatha ikhezi emoto yakhe ngifull vele ngikhathele yona ngifuna ukuhlukana nawe ngikhathele mina manje ngifuna ukubona uzobuya amatekami hlehla bhuti ngikhiphela amatekami angenzi leyo nto mina khumula amatekami Angenzi lokho. skipha sami lesi skipha semali yami lesi khumula amatekami hlala phansi suka wena suka eduze kwami bhuti yazo hlehla abusive sisi ngihlukumeze ba lengane usuke ukhona uyabona letha khumula leskipha wena man shit ufuna ungimtshela ukuthi aqimbe ke musuqimba manje nawe enze njani imali yami awunamahloni imali yakho shuthi ubungamthandi vele shuthi ubungamthandi ngoba manje ngicela kanjani ukukhumulisa yonke into uthanda onjani ukuthi umthande lento ukuthi bese uyayiphuca awuzobuya la ekhaya angeke ngibuye ngifuna ukugoduka vele ngikubalela uhlukumezile ingane wena ngimbalela u2 days Umbalela u2 days. awuzobuya yini la ekhaya Lalela. wena phuma kwami ngicela ukuthi makuukuthi khona isikhwama sakho mfowethu esikhona awunasikhwama la imali yami le yonke imali yami lo uyimina phumani ngifuna wazi kusukela namhlanje lalela phela lalela kwena. ngifuna wazi kusukela namhlanje ukuthi kuphelile wena Kuphelile phasi naye kwami. uzwe Khathele ngeke ukuthi wena. ngithini ngikunika u2 days Zweli Wena nathi isithando sizobuya lana sibuyele wena kuthiwa wena uthi sowula angibuyi la awubuyi la ngikhathele Zweli Uzobuya. sisi Phuma naye hey wena, musukuya phuma phela naye. ngilwi nawe Phuma mina naye. ngizolungisa la futhi phumani kusukela Phuma namhlanje Phuma kwami. nihlukene phumani nihlukene kwami sisakulikwa la kusukela namhlanje lalela yini nihlukene. sezoyilalela phumani Zweli senihlukene kusukela namhlanje Kuphelile mfowethu siyahamba manje semndenini Uyabuya wakho la. siyokuxolisela wena lento yakho ukuthi Uyabuya. uyabuya uhlukumeza ingane Imali ngoba yami. nakho ukuthi uyamthanda ngoba uthi imali yakhe kulona uthando emnyango uthando kwami umncinisela emnyango ngemali. kwami umuzi wami nomyeni wami Bafowethu. phandle Asihambeni phandle usani umvikela lo phandle khicapha zami la endlini phuma nakho mfowethu. dlala abantu kwami kunokuthi uhlukumezeke mfowethu kungcono ukuthi mfowethu Khathele yilo. uphile impilo nabazali bakho unothi uhlukumezeke mfowethu usudele okuningi mfowethu sengibonile ukuthi cha bekukuningi kakhulu yeah saba nje nongena mfethu hayi asingene bafu asingene ngompethe izinto engazenza hayi akekho umuntu ongalenzi futhi nabazali futhi bayakwazi nabo lokho
khona la mfethu. Qonqo. Hayi. Kusele. Hey, Sawona baba. ayihambe lento la. Kancane baba, kancane. Ayihambe lento la. Ayihambe lento la. Uyaphila baba. Ukuthi ngiyaphila. Impilo soyibuzana akasuke lo la. Yebo baba. Akasuke lo la. Size naye lana ngoba Ahambe lo la. Ayikho into engizoyikhuluma nathi. Ayikho into engizobamba kanje emzini wami. Ungangibambi kanje emzini wami. Baba. Ungangibambi kanje emzini wami. Igama lami ngosibonelo. Angendaba negama lakho ayihambe lento sokhuluma ingekho lento la emagcekeni ami. Ayihambe lento la. Yes. Angifuni lento la. Angifuni. Uyabona kanje emzini wami. Bathi noma akhula amaningi mama. Uyabona njengoba eze lana. Bathi amaningi mama kanje emzini wami. Ingoba ukuhlwa kumqoqile. Bathi noma amakhulu amaningi mama kanje emzini wami. Mana baba lana sizanga kuzola baba siyacela ukuthi baba usingenise ngaphakathi sixoxe nawe kahle sokhuluma lenja ingekho la kwami angifuni lenja emagcekeni ami singaye njengamanje baba ukuthi singaye noma ningaye noma nize ngani ayiphume lenja la kwami angidingi lenja la kwami abantu bazothini manje sifuna ukuthi kuze abantu ngibamba kanje emzini wami lenja isuke la kwami mana nizobulala isicapha njengamanje asingeneni singaze sona umuso sikonakala kungaze kuphuma omakhelwane ngicela ukuthi singeneni uzweli uzoxolisa uzweli uzozithoba siyacela ungena siyacela ungena ma sicela ungena ma baba siyacela ukuthi ube nathi baba siyacela baba sicela ukuthi sixoxe kahle ngoba uzweli ogcineni uyingane yenu uzweli sicela ukuthi baba siyacela baba ukuthi usinikeze ithuba sixoxe kahle nawe ngoba uzweli kunjengamanje na sisuka le kulomuntu okade bamsene naye wesifazane bahlukanile ngoba lo muntu bemhlukumeza sebenzisa ubudala ukuthi uthandana nozweli uzweli uyingane namhlanje amaphutheni wakhe wonke uzozithoba Mama ngiyazi ukuthi angiyona indoda yakho yangempela kodwa ngiyaxolisa. Ingane ekwazi ukuthi ihambe nomdala. Oneminyaka ephindaphindiwe kunayo. Ngitshele nguyise. Ngithi hayi mfana awukwazi ukwenza kanje. Eluthekile. Ayikho into yamlutha lo. Baba ngiyaxolisa. Ayikho into yamlutha lo ayikho into yamlutha. Wayetshelwe kahle la endlini ngimtshela ngithi musa ukuthandana nabantu abadala kunawe ngenxa yemali. Lona akaneliseki lo into yamkhipha la endlini unganeliseki kwakhe uyabona njengamanje baba ayikho into ayibukayo lo uyaxolisa njengamanje baba ayikho into ayibukayo lo umxolele you understand because njengamanje na ushiya yonke into yakhe kulowa muntu wesifazane wayishiya ngoba ecela kuthina usizo kulungile njoba eshiya yonke into yakhe lapha akaphindele khona la niya understand ukuthi njoba nifika nje thina siyahamba njengamanje manje kumele senze silalele imfishi kazweli cha uzweli la ekhaya wena mana ka ngompheza o-TV man wakhe wena uzwa ama-TV kwami man Baba ngizocela uxolo. Zweli uzweli njengamanje na ukuhlwa kumqoqile Ngiyaxolisa baba ngiyazi ngonile. Amaphutha ami ngiyawabona and ngiyacela ngicela ukulungisa kuwo konke engakwenza. ayikho into niyazi ukuthi isikhathi esingakanani uzweli mfana engekho la ekhaya niyazi ukuthi isikhathi esingakanani Baba ngaxoshwa yini nje la ekhaya baba. siyacela ukuthi nehlise umoya igama la ekhaya siyacela baba wawenzeni wenzani kumina ubaba wakho mina wayenza mina ubaba wakho ngize ngixoxe kwami ubani wena mfethu wenzani kwa ubani uhamba nozweli Angazi belidla nayo imali cha ubani uzweli akasazi uzweli usicelile ngoba azi ukuthi siza abantu into esizoyenza lana sizocela ukumxolisela mhlambe kuyagula lokho sekuzofela lathini baba wakhe akaguli uzweli uzofela lathini uzweli wena umngane wakhe wena wazi ukuthetha sakhe uzweli wena ubuyele zingqondo buyele zingqondo eva ukugula ayikho ingane ngenaphutha abantu abudla awusuke eduze kwami Ngiyazi ngonile. Ngiyacela. Baba ngicela kwehlisa umoya baba ayikho ingane ngalenza iphutha njengoba nawe baba mhlawumbe khona amaphutho wayo benze okhona ekhuleni kwami ngizokuthi amaphuthe ngawe ngiyaxolisa baba amaphuthe ngawe nizohamba la kwami wena mfowethu uthi uzwele ukubhalelile nase nizalana amakhamera kwenzakalani kahle kahle siqale la ekade suka khona uzweli wahlukana nalomuntu omdala ekade sithandana naye njengamanje uzweli impilo yakhe incike kunina njengabantu abadala yena uzoxolisa njengengane elibonayo iphutha nanga uzweli uyalibona iphutha uhambe namakhamera mfana ufike la ehamba la uthi namakhamera begcwele umnyango la ethuthe ehamba lo mfana lo mfana lo mfana nginemthungo mina la
wangibeka isandla lo mfana engibhuquzisa la ngoba nani ningibhuquzisa phambi komakhelwane baba lento yenza ihaba lo mfana ungibeka isandla lo Bangaxolisa, wangibhuquzisa phambi komakhelwane la emnyango nani nizongibambisa kwengane okay ngicela lento siyikhulume njengabantu abadala Phela nawe mfethu angani ngiyayichaza nje ukuthi uZweli uzoxolisa Baba, la kube khona ekhaya umama, umama uZweli usemcelele akazanga uZweli akazanga kuzolwa la ekhaya uZweli uzocela nje uxolo wahambelwa wahamba uZweli. kodwa manje ubuyele engqondweni uyaxolisa ucela ukuthi nimxolele nabantu abanjani abangenalo uxolo Uyazi uZweli ukuthi wahamba la esithukile esibukanisa nomakhelwane. Uyayazi wawungekho uyayazi namhlanje nidla nayo imali usenithathile nifika la nizozenza abantu ababhalelwa abantu ababhalelwe ukuthi thina manje sidumele into engekho. Bengithi ngizocela ukulungisa konke. Dumela indaba likaZweli. njengoba silana Lalela uZweli kwangani engamukeli yini uZweli akumele ayenze yini uZweli akumele ayenze ukuze axoleleke la ekhaya akaphindele la eqhamuka khona la ekhaya khona la Joshua khona yingakho esebuyela kubo ngokudoshiwe la ubuyele bala baba kanti kunoba ngeke aza kuxosha. Mama, musu kumjikela ngoba wazi kahle ukuthi angiyona ingane yakho. Ngiyacela ngicela ngixolele. Ngicela ukhulume nobaba. uyabona mina ndodana lo mfana kadafa kumina mawujika ngale kwendlu lapha nginengqumbi inhlabathi engaka ngathatha izinto zakhe zokugqoka ngayifaka phakathi ngamba umgodi ngamncwaba yinja le ekade yafa kumina awukwazi ukubeka isandla kumuntu omdala ubaba wakho okuzalayo bese utshela ukuthi usazophila lo mfana lo akatholi kude lo mfana ujola la umakhelwane yila siphuma mawujika ngekhona uthi umakhelwane Babila siphuma sihlangana naye la nomakhelwane siyaphambana nabo la kuhle akabingeleli akaxolisi usexolisa namhlanje ngoba eseqoshiwe la iqhamuka khona Baba mina ngibiza amaphoyisa. hayi Akaboshwe. makame kancane Akaboshwe. lento yabona manje nina nifuna ukuthatha ukuthi akekho umndeni ongenazo inkinga bazalwane wonke umndeni uneyinkinga kodwa into ebalekile ukuthi sibuyisane into ebalekile ukuthi uZweli ufuna ukubuyela abe yingane wendodana usho ukuthi yonke imindeni inenkinga zokuthi abantwana babeka isandla kubazali vele babo inkinga ayifani isona iyona inkinga leyo yonke imindeni uma kuwukuthi ebhekene kumele nayo. kube khona isiko elenziwayo mhlawumbe kube khona into esiyenzayo singalekelela thina ukuze akwazi ukuxolisa noma Alikho, kungani ndodana mhlawumbe alikho isiko engingalenza lokuvusa lenja le umuntu manje sefile ufile alikho isiko ongalenza lokuthi uyamvusa Hayibo uZweli ubuye sehamba ngenyawo dade maye. Ziphi icathu? Ezwe. Lo mfana ubengagqoki kanje. Lo mfana ubegqoka amagama. njengoba ngisho mina Ahambele phezulu. njengoba ngisho ukuthi ushiye konke mayephuzile hambe memeza la ecula la ifuna siphume simbuke simbone Ngiyambona kodwa ukuthi Uzweli. wemngani wakhe uZweli ubukanise ngenhlupheko yala ekhaya bomakhelwane. Okay, Sibuke omakhelwane siyakuvuma lokho ngenxa kaZweli. siyakuvuma lokho bengamukeli uyaxolisa isimo uZweli uZweli uyaxolisa Oh, okay, njengamanje. ngivumeleke mfana wami ngimboke. Ngivumele. Hayi, akaboshwe. uboshelwane uZweli ngoba siyaxolisa lana sizomxolisela sizomcelela ukuthi axolise Lalela akalandwa amaphoyisa uZweli. abophe yena abophe nawe abophe nale gora zakho hamba nazo eningixabuna emzini wami kanje Angikwazi ukwenza kanje mani. nifana nabantu abatrespassile nalenja emzini wami Awume wena baba khululeka. Baba ngitresipasa kanjani ekhaya baba ngoba ngizoxolisa baba. kwangesikho kini Nina niyahamba manje. usisi wami ayifuneki lento leno yenzayo ayifuneki lo cingo awuthenganga lo ndodana lo mngami lo cingo walithengelwa yimina awunamalungelo okubeka isandla kulo asikwazi guys ukuhlisa umoya ngoba lengane lena nje nithi umuntu abayiphara nibamba inkunzi mawukhuluma ndodana ayisuke lento la phambi kwami yomala ayisuke lento la yomala ukuthi uhambe suke phambi kwami uhlala phezu kosofa babani okay mana Zweli uhlala phezu kosofa kwabani okay baba ufakwe intaba okay baba igama lami ngusibonelo baba uZweli usibhalelile ngokuthi uyayisola nala kade hleli khona behlukumezeka njengengane izingane zelizidideke sigcina sezenza izinto ezingayiboni ngesinxa sokuthi lo muntu ayedithana naye bemdala emkhombisa impilo angayazi futhi noZweli oyahalelayo kahle kahle uZweli manje ukhombisa ukukhula uzoxolisa kuwena njengobaba uyafisa ukuthi umxolele futhi uthi angenza noma yini njengoba nimbona uZweli efika senjena nje uzoxolisa baba kuwena ushiye konke ngokuthi uyekhumbula ukuthi unobaba futhi uyakhumbula ukuthi unabazali uZweli ubehlukumezeka
ngokuhamba kwesikhathi Uzweli ubonile ukuthi angithi nina benibona impilo enhle Uzweli bephila kahle. endlini Uzweli ebengaphatheki kahle Ubehlukumezeka Yes. la ekhaya noma behlukumezeka la khona ukhuma uhlukumezekile akasafe ey'ntabeni wakhumbula ekhaya Ngeke isekhaya bafo bengihlukumeza nabo la ekhaya. Lo muntu lo ngoba engangizali vele wayengiphatha kabuhlungu la. Ingakho ngaze ngahamba mina. Uyosibhakela baba. Vele akangifuni lo mama. Zweli sizozama ukukhanda uxolo la sizozama ukukhanda uxolo Yena lo wena. Ubaba ngabe usengixolelile manje. Kodwa ngenxa yakhe ngeke kwazi ukwenza ubaba lento leyo. Yini engakwenzelanga wena lo mama la ekhaya? mama ushaba bani Baba yini angenzela calana sizana Ungishaya nami. Yonke into ibuyezayo lo mama la ekhaya. musubane awushaba sisi awushaba musubane haba baba njengoba wana ekhaya ngicela ungamshaya akakhaza Wambeka isandla yena uthi mina ngingamshayi mina. sizoxolisa lana angeke kuzokulunga omakhelwane bani Uzophinda imhlola yakho la. angeke kulungele ekhaya khona lo muntu lo. Uzweli uzoxolisa Ubeka isandla ma wakhe ngicela ukuthi sihliseni umoya Zweli angithi ufuna uxolo ngicela ukuthi yes uzombeka isandla ubabeka mina isandla kwami. angithi manje kunyuka umoya Usuzoxolisa. ngicela ukuthi Ngomngane wakho uzoxolisa kwami. ngicela ukuthi sehlise umoya ngicela sehlise umoya Wenzani? yebo Uyabona bangigweka ngicela kanje. ukuthi uhlale phansi Wenzani yabona bangigweka kanje? Yebo. Mina unkosikazi wami siyaphuma siyahamba. Siyayiphumela siyojabulela ngonkosikazi wami siyahamba. Usiyafika lo mfana uzozenza into ayisenzayo. mina namhlanje Yebo, Zweli sicela ngithi amaphoyisa. hayi mina Uzoxolisa. namhlanje ihabalani kulungise Lo muntu wakhe umama lo wakhe lo muntu wakho lo. Zweli uthe Uzosiphatha wena la ekhaya. uzocela uxolo Zweli hlisa umoya wena Usumbamba kanje kwami. hlisa umoya wena Mama lo muntu umuzi wakho uzoshiya. baba uyambona lo muntu ungaphezulu Baba, unamandla lo muntu kunawe. ngicela ngithule ngicela umbeke la muntu phansi ngicela umbeke lapha ngicela umbeke phansi ma ngicela umbeke phansi ngicela mfethu umbeke phansi lo umbeke phansi we mama ngicela uhlale la ngicela uhlale phansi ke manje hlala ke phansi ke mama sixoxe ngoba manje lento yethu ngeke iziye ndawo Uzweli mina namhlanje ngizomshiya la ekhaya Uzweli ngoba wala ekhaya ngoba Umshiyalo ba. Uzweli uzalwa wona Uzweli uyaxolisa angimphokhe ba Uzohlala nalomuntu uthi ngizomshiya kwami ngenkani. cha angimshiye ngenkani Khona amaphoyisa kushaya. Uzweli uyingane yala ekhaya akasali la ekhaya Uzweli akasali niyahamba naye mama umama onjani ongakwazi ukucabangela ingane ingane ifuna ukungishaya ngeke kushaya Uzweli Shemsilo ngakho wangu wena. Zweli hlala phansi Zweli ngicela uhlale phansi hlala phansi Zweli yebo baba Okay, uma ngabe lo muntu othi usenaye la kwami Yes. usuphumile wena wahamba la ngesango. Yes. Mayesala umuntu uzosala enzeni umekwazi ukufuna ukushaya uma wakhe phambi kwenu naphambi kwama TV lawo enize nabo naphambi kwami kubaba wakhe. Uzosala enzeni lo muntu? Uzweli, lana ngihleli nezingane ezakomakhelwane uma kunenkinga ngiyacela ukuthi Uzweli uma kunenkinga ngiyacela ukuthi Uzweli nibize thina uma kunenkinga ngiyacela ukuthi Uzweli nibize thina njengelokhuzana ngiyacela abazalwane yabona ukuthi Yeah. ukube ngabe mhlawumbe inganiso kube niyilandile nje yenu le naqana nayise rehab naqana nayisa kuma counseling naqana nayisa kolulekwa nayisa kuma social worker yalulekwa ngokwanele ingafikile ile ndlavini eyona kwami umhlwembe lo lo ngimkhiphe ngisho emafeni ami amaphepha ami awanali ifana lenja le uma umvumela Uzweli ahlala ekhaya okusho yimi ophuma uyabona ke Uzweli akangifuni Unani wena? Yonke into nayo into yama akuyona yakho.
Usuzoza amafako wena. Thina mafina mama, akanalutho lo muntu. Uma wenza into like Mana phela ngiyacela ukuthi Ngiyacela ukuthi Zweli mfethu sizolungisa. Ngiyacela ukuthi ulaka lungayi phezulu. Wenzani lo muntu? Wenzani? Hayibo. Manini ukudla kuzusiza wamama. Umama njani? Umama onjani? Umani nozweli. Shaya. Umama njani? Zona ucela ngokucela. Ucela ukuxola kumina. Wathi wena ushaya. Hlisa umoya Zweli. Zweli lana sizokucelela uxolo kubaba wakho okuzalayo. Zweli lana sizolungisa impilo yakho Zweli. Awukwazi ke Zweli ukusenzela kanjalo. Baba, lengane lena ingane efuna ukuthi edinga ubaba lengane ngoba injena baba ufuna lengane ibe yiphapha. Baba ufuna lo muntu abamba inkunzi. Uyathuka mase abamba inkunzi lo mfana lona. Ebamba nini inkunzi? Baba lengane idinga ubaba. Usho nakuhle ukuthi akazobulala thina la. Cha baba ufuna uzocela uxolo. Agibe la kamereni lethu ahambe bese yakufonela kusasa athi ngababulala sengiyaxolisa futhi la emzini wami ngivume mina ngifaka unkosikazi wami ngicela ukuthi njengamanje sikhule ngibona mina ukuthi ucabangela unkosikazi wakho kuphela ingane yakho uyicabangele ayingicabangelanga naye ngibusa noma yes ayicabangelanga ingane iyalivuma iphutha iyaxolisa baba ngathi abangani bakhe ngitshela ngathi abangani bakhe lo mfana uyamkhulumela uzweli ufuna ukushaya phambi kwabo labafana egcine ngiyamkhulumela phumani naye uzweli lana sibamba uzweli lana sibamba nini sibamba uzweli Angifuni lo muntu. uyabona ke ndodana mhla wabuya nalenja le usuhlalise phansi waya kuma TV ngayibona behlalisa phansi lapha yana benikeza bejova bethi aphume ukweyisa aphume ukudelela kwayo Hlando dana wahlalisa phansi nama counseling lenja le akayona ingane iyongena kula mnyango okwamanje kusayindoda la ngithi udle izinto zabantu abadala nje behlaze nje uzibone mdala ukishona yakhe wema imost uzweli Zweli baba uzophuma nawo amakhamera akho mfana wami ngeke uzuhlala mani ngizocela ukuthi nizongibangisa umsindo emzini wami asikubangise umsindo baba yabona ngoba bengifithi ukuthi sihlale yabona ngoba bengithi ngifuna sihlale kahle phansi sixoxe osikhosana abantu ngokuthula Zweli Sekhaya Zweli mama kanti umama onjani kanti kanti umama onjani ongakwazi ukucabanga thula Zweli thula wengane yami umngane yafa kumina umama onjani ongakwazi ukuthatha nini ngikhuluma nomfana ngicela ukukhuluma nomfana lo wengane yami uyayibona yini lento esiyibonayo nifike namakhamera ngane yami ngiyazi ukuthi nima kumwena lapho ngeke azangenze lutho uzweli nifike namakhamera niyezwa nathi nizolungisa inkinga nalamazinyo la wafakile wawafakwa yimina njengoba ezokhuluma ukweyisa ethi mina angimenzeli lutho wakhulume lo mfazi lo athi yilo mama yena wathi angimfakele amazinyo ngoba ontanga yakhe beqhetha ngamazinyo kanje wathi angimfake naye awuyona ingane Zweli umzalo njani manini asilwi bazalwane sizolungisa Zweli thula hlala phansi Zweli ufuna umndeni Zweli ufuna umndeni Zweli ufuna ukubuyela kubaba wakho angezweli Zweli ufuna ukubuyela kubaba wakho angezweli hlala phansi kuthula I need motion usuku lwethu I need motion baba siphuma nonkosikazi siyojabula njengeyithandana iminyango nina niyangena nizoletha lenja isidumbu esinuka endlini yami ngithi bathatha ifoni ngabe sengifonela amaphoyisa baba siyaxolisa into esize la uxolo kuphela asizanga yabonga ngoba kuphakama emoya le ayizosisiza ndawo ngoba uzweli uze la ekhaya ngokuthi uzoxolisa and futhi uyalibona iphutha la Zweli ngicela uxolise kubazali xolisa Zweli Axolisa baba. xolisa nangasenzo senzile ukuthi ngeke uphinde uphakamisele ubaba umzali umphakamisele isandla xolisa Zweli Wazi nami ngenweni. xolisa Ufule washisa igazi ngiyaxolisa baba. yabona nkosikazi Bengakontile. ukuze singabi abadabami eSouth Africa yonke le xolisa Zweli emndenini lo nakumakhelwane lenja le
sizoyifaka kule yandlu elapha ngaphandle izohlala khona ukuthi idlani noma iphuzani noma yenzani lenja ayizongena la lamagceke uzohlala kule yandle la okwamanje ngicabanga ukuthi yile ngake ngenzela ukuthi ngizimlahle ngingane yakhe angilwi ngiyakhuluma la angilwi la bangixoshelani ngaphandle musukulwa Zweli bangixoshelani silungiselela wena manje lobana ngoba wonile bazali siyezwa ngoba uZweli wonile ngiyayiza into enishoyo ukuze nimbone ukuthi uright ulungile yebo ma ngifuna ukuchazela uZweli lo mama bethandana naye mina naye isicishe silingana uyayizwa lonto uZweli shuthi ufike waqinisa leli ikhanda wenza lento akayenza la ikhaya njengamanje phambi kwenu uyayizwa lonto njengamanje ubani uzomela nivumela ukuthi abuye azohlala ngicela ninginike nami ngikhulume ngicela ninginike nami ukuze into ekhuluma baba iphusile Zweli into ekhuluma Zweli ngicela uthula Zweli okay lento engikhuluma isinqumo sithatha baba mina ngiyasivuma ukuze nimbone uZweli ukuthi uya ngokushintsha uright ezohlala lapha yana abeseduze kwababo wakhe ngokuhamba kwesikhathi solandelela sibone ukuthi uZweli uyakwazi ukuziphatha mhlambe uyogcina seyizuzile indawo yakhe uZweli uzohlala khona lapha yana nimbone ekhula nimbone ukuthi usifundile yini isifundo ngicela ukuthi sivumelane lapho ngoba vele uZweli wonile futhi uZweli uyalivuma iphutha lakhe uright ezohlala lapha kule yandlu yana uyayibona angithi uZweli uyazibona ukuthi wonile uyazibona ukuthi ngonile Lobulwa kangaka nje phongane yami kwenze njani anime ngikhuluma noZweli nje ngengane engimuntu omdala ngizele ngineyinzela uyayizwa ngizele nami umfazi ngifuna ukulalela uZweli mina angiyazi into uZweli khuluma kwenzakalana ungichazele kahle mfana wami kuningi okwenzakalayo manje nani ngisuka le ngithi ngifuna ukuzolungisa izinto la ekhaya nani ngiyangixosha nithi aningifuni funa ngenze njani ngisoyapi mina uyacabanga ukuthi yini eyenza ukuthi wena uxoshwe la ekhaya uyalibona iphutha lakho ngiyazi ukuthi ngoni ingakho ngifuna ukuzolungisa manje uyaxolisa kodwa manje uyabona yini Zweli uyaxolisa ungena kanjani uyalwa wena Zweli awuliboni ngicela ukuthi siyamazi thina umuntu olibona iphutha lakho ezweli ngizele ngimdala mangimngaka awuliboni iphutha lakho mfana wami uyangizwa Yes, njengoba mase sikhulumele kasasafika la. Ngiyacela ukuthi singaze silo kuphakama emoya futhi iqhinga lika baba mina ngizolana nalo ngoba vele uZweli umuntu owonile. Ukuze sibone ukuthi iphutha lakho uyalibona uyohlala ngokuhamba kwesikhathi ke baba uyobe sobona ukuthi lengane iyimisele nokubuyela kuwena. uZweli usibukanisa nomakhelwane. Uzongenzela nje na ke ndodana. Yebo. Maniphuma ngalomnyango uzoshiya inombolo yakho. Ukuze lenja yakho le uma iqala yenza lento zakho ngizokubiza namakhamela akho la nazo le gore zingibamba kanje emzini wami nizoyikhipha lenja yes baba seswali yes baba lenja le izohlala lapha ya Nkosikazi hey baba manje lo uzohlala lapha ngabe ungilimazi uZweli mina ngabe khuluma ukuthi mana phela mase yalungisa umama unjani kanti uzohlala lapha Nkosikazi mase yaqolisa uzohlala lapha yana lo uzohlala lapha yes la mina nawe sefane iqale phansi ngiyogeza manje ngijulukile ngimanzi sefane iqale phansi ngiyogeza sizoshiya inamba yethu ufuthi noZweli unayo inamba yethu uzonikeza Nkosikazi sofama phela gadi la endlini lenja angidinga phakathi sothumela ipayipi lokuphuza amanzi ngaphandle baba why ungenzi lento le abayenza behambe beye emaphoyiseni kuyogcivizwa ukuthi uZweli uyavumelela ukuthi ahlale ekhaya umeke wenza something ufonelwa amaphoyisa azomlanda uZweli ngeke ayikho inkinga kanayo inkinga uZweli uzoxolisa lana uZweli njengamanje kodwa manje la ekhaya ngihlalisa njengesiboshwa kahle kahle yes uZweli kwamanje fanele samukele ukuthi abazali basadeniwe umoya usephezulu kufanele sikwamukele lokho kodwa into ebalekile ukuthi ugcine usekhaya into ebalekile ukuthi abantu bafunde afunde uZweli uyabona ke ndodana ngizele lenja mina ngiyisaka indaba isekutheni nanga umuntu ongaphephile yes Zweli uyaqinisekisa ukuthi ngeke umenzele uthu mama njoba niphuma angiyazi noma ikhona yini imthwala afike nayo noma unjengoba enje uze ngobe nje njengoba enje nizophuma naye niyomfaka lapha kuleyana angimdingi la ngaphakathi angikufuni la ngaphakathi uzohlala lapha kuleyana uyoze ube yilento efunwa yimi nonkosikazi wami la endlini uyoze ube yingane yebo ukhombisa izithelo zokuphenduka lento akayenzile uxolise la ngawapha nje uZweli ngicela uphinde uxolise hayi ulwe manje phambi kwethu yes ngicela uphinde uxolise uyaxolisa mina uma qondile fuse gani
Okay, sicela ukuhamba kahle ke baba, siyabonga kakhulu kwawukuthi ke nesibekezelele. Wena mfana Ngicela faka ukuthi inombolo ushiye yakho inamba. la, faka inombolo yakho la. Yes, ngicela ukuthi Ngifuna ukuthi mhlale nja iqala yenza into zayo. Yebo. Ubese uyangisiza futhi uyabuya. Mhla ubuye ngekho lama TV nalezi igora. Ngiyokuvayela isange eminyango ungangeni. Yebo baba, Hey limbi ihlo lakho uzwe. ubhale nje sibonelo. Yebo baba. Sizocela ukuthi uzweli ke simlokhuze lapha ngoba nethi uzweli uzohlala ngaphandle, sizozama ukuthi simtholele into edliwayo, mhlawumbe usola ukuthi uzodlala ngaphandle kwenyanga. Kodwa manje Okwenu lokho, okweni naye, Manibona okweni ukuthi lokho. uphethe kahle. Ukuthi nimondla kuze kube nini okweni lokho. Mina ngizomfakela ipipe lokuphuza amanzi ngaphandle, mayephekile unkosikazi wami, uzomphekela, ambekele ukudla lapha ewindini, athathe ukudla. Awuhlala ukhiye lapha, akuhlala lutho okuhlala ukudla kwakhe namanzi. Mase usuwehlisa umoya ke ngane yami usuright usuyizazi ukuthi uyingane sesiyobe sesikwamukela ukuthi ukuze la uyezwa mfana wami ukuthi sesosho umndeni Zweli, ngicela ungaphakamelwa umoya masesambile. Ngicela ukuthi ukhumbule ukuthi uyingane Zweli. Ngoba manje ayikho into veleza kalula Zweli. Ngicela ukuthi bafowethu sizoshiya umndeni kahle, sihambe bafowethu, kodwa sizobuya futhi nangisizolaandelela ukuthi uZweli kwenzakalani ngoZweli. Ngiyojabula manje kwenzile lokho ngoba nabantu bama TV nigcina ngethembiso kanje njengosomapolitiki la eminyango. Nithembise nihambe ningasakwenzanga lokho. Mhla wabuya ngiyojabula, mhla ubuye uzojeka ukuthi unjani umfana owamletha la ekhaya. Nkosikazi ngilungisela amanzi ngigeza. Nina fuse kani nale njayeni. uZweli ke ngiyacela ukuthi nimlungise. Akaphume naye. uZweli phela kumele agcine. Yebo ngicela ukuthi nixoxe baba, nazane nje kahle, nixoxe nibuyisane. Yo. Hayi kunzima. Hayi kubi. Yo. Bafowethu kubi kakhulu, kunzima bafowethu ukulungisa isikakhulukazi indaba zomndeni. Isikakhulukazi umuntu mangabe onile, umuntu emoshile njengengane, futhi uZweli uphinde ahluthuse, angazi ukuthi ulaka olwani, kodwa siyathemba ukuthi kuzolunga ngelinye ilanga. Siyathemba futhi ukuthi uZweli uzophinda lalele, ahloniphe, agcine sehlala kubo ngendlela eright, amamukele. Kukhulu kakhulu ke ngoba akazwani nomama okumomncane wakhe. Kodwa sithembe bazalwane, ningakhohlwa ukulike, ningakhohlwa ukusubscribe, ningakhohlwa nje ukusilandela. Solubele sinilethela zonke izindaba ukuthi kwenzakalani. Thank you so much. Lo khuluma uSibonelo, untombazana emthanda ukudlula amasokazi. Thank you.